Sanibonani babukele emakhaya. Ya, umalo umvilo wona. Sihambe saphinda sabuya. Namhlanje ngihamba nenkuzi malanga lana. Sikhindisa amabhaca. Ya, ngicela uma usesemusha kule channel ucindezele subscribe button lapho ngaphansi uzobona subscribe obomvu nje ucindezele lapho uzobe ususupportile njalo uma ngabe sisenda ama videos uwathole sasebasha. Nayi inkinga laza nibe sinayo lana. Yazi ukuthi njengalamalanga sokwangena lento bathi isilungu le. Imfeko yangathi siyistayela nyana yabona siyistayela lamalanga nje yacobezela imfeko kahle kahle yabona uzwa umuntu mhlawumbe ayefebile yazi ukuthi kunokuqabulana nje ukuthiwa it's just a kiss yabona yabona it's just a kiss nje uqabula umuntu okuba into nje elula nje ukuthi mhlawumbe intombi yakho noma iboyfriend yakho ngaqabula umuntu nje ikutshela ukuthi hayi it was just a kiss ingasho lutho leyanto kahle kahle yabona ya bayigoqa goqela amalanga kahle kahle umtshele kahle kahle indaba yamila ebuthini wena umuntu mayefeba usuke kunjani laphana singathatha ngemistake lento esingathi iphutha singathatha ngephutha lento noma singayibeka kanjani kahle kahle iphutha lento noma into yangamabomu nje umuntu usuke nje ebhekile straight show ukuthi uyayenza lento vele hey ukukhulu batala mfowethu inkinga kakhulu ebantwini abashadile ngoba ebantwini kwabanye abangashadile ke ikakhulukazi odadewethu laba abanye selifine business bayadla futhi bayodla imali yabo ngokufeba nje straight uthola ukuthi umuntu usakhe izinkulu izindlu lezi ngakho ukufeba lokho angithi nathi inkinga phela sakhisha iyaphuma imali lapho iyaphuma imali kodwa ke inkinga kakhulu lapha ebantwini abashadile kahle kahle lento wena mfana ngithi i-choice engena justification akulona iphutha kahle kahle lento singathi angeke sikhulume ayasiphutha ngeke kujustify futhi uyayikhethela kahle kusukubhekile impela kusebenzina okuthongweni awuzuli hayi impela izulu impela isuka eqondweni wakho uyayicabanga wena ukuthi ngiyayenza lento uyitshela nje ukuthi ayikhona kunjani phela futhi hayi ukuthi uyenza impebo ngobona umkhohliwe umuntu wakho ukhohliwe ukuthi nomuntu cha uyamkhumbula ukuthi wazi kahle ukuthi ukhona uzobe nama tricks ukuthi ngizomfihlela kanje ngifihlela kanje akwazi ukuthi mangabe into oyenza kanjalo ungaphinde ujustify ngakuthiwe ngoba usike wazi umuntu wakho ukuthi ngempela lento ngiyayenza futhi wazi ukuthi uzomfihlela kanjani kodwa vele yona uqinisile Zanibe ngoba manje phela lento mhlawumbe uqoma umuntu akugcini nje mhlawumbe la estrategy ukuthi usumqomile manje asithi mhlawumbe uqinisile phela mawuthi i-choice ngoba manje mangabe ube iphutha uzolibona lapho ukuthi hayi bengimqomile lo muntu awuthi ngitshela ukuthi hayi ngiphazamile lapha umuntu yabona manje ugcina impela uqhubeka mhlawumbe ukuzofika nasemahotela or ukufika kuphi la ufika khona asazi phela yabona then abanye abantu mfethu bake babe nento ukuthi kuze umuntu ethi hayi ngifebe ngoba mhlawumbe unkosikazi akangenelisi or ubaba wasendlini akangenelisi abanye bathi hey ayikho imali ubaba nje isupport ngifebiswe ikusogona mhlawumbe into efana ikhona into efana le izane ukuthi umuntu uyafebiswa mhlawumbe ukuthi ukweswela kahle kahle ngisho kanjalo cha mfowethu akunjalo ukufeba nje kuyi-choice njengoba ngihlale ngisho nje umuntu uyazikhethela kanti ke futhi kuyimbangela yokufa kwabantu besifazane kangaka njengoba sibabukela kanje abantu besifazane ukuthi amadoda abukela abantu besifazane indaba iqala lapha ekufebeni phela kuyona into encane ukufeba komuntu wesifazane kunzima kakhulu ujule kakhulu indaba kungeve kuyinto encane futhi ukufeba kwendoda ngoba uma ngabe indoda ifeba ziningi izinqumo angazithatha umuntu wesifazane ekungenzeka athathe impilo yakhe futhi agcine ezibulala uyayibona le agcine azibulala bulale ngisho abantu abakho okanye akubulale kwabena kanti kungena lokuthakathi futhi ngoba kahle kahle wena Zanibe mangabe mhlawumbe asithi mina nginje ngishadile nginonkosikazi lo muntu engiphila naye uyawufuna umshado ugcina eselimaza naye ingane yabantu lana uyayibona le nto ugcina ke manje ke kahle kahle kuyenzeka ukuchitheke umuzi ngoba kukhona ozawina phakathi kweshende nomfazi ukuwina komunye phakathi kwabo kuzophuma isidumo kuba khona ngesakho kuzophumisa umfazi wakho ukuba khona umfazi wakho uzophumisa alishende lento ke kanti ke futhi ingozi lento kuphela ngoba akufuna uthatha kancane ngoba iyangena la kuma-jeans womuntu nabantu abakho nabo igcine sekigijima emagazini abo
ngempela nabo bagcine befeba kuba ngathi mhlambe banempene kanti hayi lento isuka kuwena wena obathela abantu abakho ngempela hayi asike siyibambe lapho kwanamhlanje sizabuya abafowethu siyeza ngokulandelayo le video ngoba niyibona abafowethu isponsor umfowethu abathi uThulani Sibanda bathi iTS Steel Construction udila ngamlokhu njeni ngeinsimbi ama-window frame ama-door frame yonke into nje yakukhandela kunelokhu nje uyakwazi nokupenda wenza ne-painting yonke into even i-building uyakwenzela nje izinto nje lemsebenzi yezandla uyayenza nje yonke uyena osponsorishe le video sicela bafowethu ngizoyisenda imininingwane yonke la ku-comment section ngaphansi ukuze uma ufuna ukuthi akusize nga-something ukwazi ukusizakala siyabonga bafowethu niqhubekeni support amen